Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukela kwesimanje sekuletha zona indaba efika ngaso ke isikhathi impi kangizwe emchunu kanye nayo ke lapha ke uSizwe Mdlalose ke kuyinto ke engasoze yaphela lapha ke einkundleni zokuxhumana. Sokhumbula ukuthi lempi yaqhabuka ngesikhathi ke uSizwe Mdlalose ke egxeka yena ke uThamara noma ke egxeka inkulumo zika Thamara lapho ke ekhulumela ke wona ke amadoda ungizwe emchunu akachithanga isikhathi ke wagxuma ke wahlala kuyena ke lapha ke uSizwe Mdlalose ke embiza ngawo ke amagama ethi ke ungumfana ke ongaphelelanga oyisitabane lapha ke uSizwe Mdlalose ke awuyizole nazi ke ezinye zeinkulumo ke ezenza ke ukuthi ke kusuke udweshu lapha ke kuyena ke ungizwe emchunu phakathi naye ke futhi ke lapha ke uSizwe Mdlalose besiya lapha ke comment section embukeli ukuthi ngabe bekufanele yina ungizwe ke ekhulume kanje kuyena ke uSizwe Mdlalose bezingako ke embukeli bengize nazo njengamanje. Siyabonga. Mina ngifika la wena wathi wena ubucabango yabo actor ngathi mina uSizwe nganto yini ungapha la ngapha wathi wena hayi ngiya-actor la kuTabaneni kanti awazi induni yakhe izoshwayela namhlanje isitabane esipermanent manje uzothi wena mina angizoxolisela ukuthi wena isitabane ungangijwayeli kabi mina hamba uthi intatheli ziyasho mase ngifusegisa mina ziyasho ukuthi wena uyithumile uyinja umgodoyi phuma bezinto lezi. If you don't have a strength enough to face the consequences of your wrongdoings, go away here. Mina ngimile ngiyindoda mina umlando wasemachuneni yabona nihambe nigubhe nize niyofika kwazamazama nithi nifuna ihenisi nosawoti phansi emgodini ngimile nje mina ngeyinkunzi ngoba mina nginaphunga mina I don't act up, I don't create trends, but I'm real here. Lokhu ebengikusho bekuyikho kwangaleso sikhathi namanje kuyikho forever futhi. Khohlwa nje now uyazazi deep down in your heart ukuthi i-right lentombazana asingayikalike amankanka enduna asingafaki i-zoom in zoom out thermometer ne-microscope sizoyikala induni yayo kodwa kubalekile iqiniso elikhulumile intombazana ethiwa uThamara sanokusijwayela kabi ke ezinja yabona noma ungahlangana nabafazi engathi bangakushanga amaphetha anommenso ebusweni ukuthi ufunde ukuba indoda lenja le.